Sanibonani guys, igama nginqobile Ndothela Mazubela eIthonga ngomhla ka-27 February. Hhayi-ke guys, uBanele bebemtshele kahle ukuthi akahlali ngaphandle alinde unjinji efike namaphoyisa ukuze-ke akwazi ukuthola usizo, abantu abazokwazi ukuthi bamxhase njengoba nje labantu bantanzi bebaningi kangaka. Unjinji-ke guys uhambile, uSanele wamane nje wathandaza wathi, bonjinji wenina bomabhulubhense, ngicela nibe nami-ke manje. Sanele waqhubeka-ke wathandaza wathi, Banele mfowethu, wawushilo ukuthi asoze wangilahla, ngiyakudinga-ke njengamanje. Guys, uSanele wangena emasangweni akuleliya tshotshombe phela lakhe untanzi. Ungena nje guys, uzama ubhizi, ukhombe umbali ngesibhamu. Uyasho ukuthi eyi kade ngaligcina lolu suku, kade ngangiliphupha lolu suku. Yazi kuphele izinyanga ngiliphupha lolu suku la mina ngizozwa wena mbala uxolisa ungincenge ukuthi ngisindise impilo yakho ngingakubulali. Washo-ke uMbali ukuthi kodwa Zama nawe uyitholile imali nje, kungani ufuna ukungibulala? Yindaba ungamane nje uhambe uyoqala impilo yakho kabusha. Usethi uZama ucathi yinto ebengiyifuna leyo mina, ukuthi ngihambe ngishiye impilo yami ngala ngiyoqala impilo entsha. While wena uhamba noSanele ungcebeleka naye, upenyepenyeka naye. Wena untshontsha impilo yami wena. Uthi uMbali, ayibo Zama, uyazi nawe ukuthi uBanele wafa, kade wafa. Kwangamelanga abuye ngisho ukubuya ngala, ngoba phela akumelanga umuntu ongasekho emhlabeni ahlale ezweni labaphilayo. Wathi manga wena mani, wena wangiphoca uBanele wami wena, waphinde wangiphoca ingane yami. Anginalutho ngenxa yakho wena. Ayibo guys, kuthe sasho njalo saqhuma isibhamu emnyango, pha! Sanele-ke guys udubala i-security lantanzi kade lingaphandle emnyango. Hhayi, kuthe kusanjalo kwabe kuqhamuka elinye i-security guys, lahlaba inhlamvu la ehlombe likaSanele. Sanele guys waphindisela naye, pha! Sesuka lapho wacisha isibhamu sesibili, waphatha ibhamu eziwu-2-ke manje njengomfowabo uBanele. Ubeseshaya ngala kha, eshaya ngala kha, eshaya ngala kha, eshaya ngala kha. Hhayi-ke guys, uZama umane wathi, hayibo kwenzakalani, kwenzakalani? Wabethatha uMbali amfaka ngaphansi kwekhwapha, amkhomba la ekhanda ukuze abe phela nento azoyibamba njenge-backup uma kukhona umuntu ofikayo laphaya endlini-ke ethi uzomsindisa uMbali. Athi, heyi unganyakazi. Meke wanyakaza nje ngemdubula uMbali. Eyi-ke guys, kuthe kusanjalo kwaqhamuka untanzi wangena endlini. Wathi, Zamahlobo mntanami, sekushubile-ke manje sekubhedile. Wathi, yini? Wathi, uSanele usefikile ney'nqotho zakhe. Wathi, uSanele lo la ngaphandle? Wathi uMbali, awu bengishilo sithandwa sami, bengazi ukuthi uzofika ungisindise. Kwathiwa thula wena, kusho uZama benobaba wakhe untanzi. Wathi, lalelami la Zama mntanami, ngeke ngikwazi ngihlezi njalo ngikubambe ngesandla. Isikhathi sokuthi-ke manje uzimele. Thatha lo, esho uMbali, uphume naye ngaphandle. Mekukhona ofuna nje ukukudubula umane uthi uzomdubula uMbali, okay? So nje sathi uMbali wena uphume naye uzoba yihawu lakho. Ayi nangampela-ke guys untanzi waphuma waya emnyango la impinga khona. Wathi, ya Sanele, sengikhona, sengikhona, ufuna mina ngithi? Phuma-ke manje, umfana wena umncane kabi wena. Ngabulala uyihlo mina, ngabulala umfowenu. Wena-ke indaba yakho ayikho. Wabethatha i-AK-47, lesi sibhamu eside kakhulu untanzi. Wathi kha. Lapho guys uSanele usedubulekile kabili konke la ehlombe. Umane nje wamlinda kahle, wayiqeda zonke ley'nhlamvu zakhe zesibhamu sakhe esikhulu untanzi. Washaya ngisho i-backfall untanzi. Hayibo untanzi guys ulula emzimbeni, usakwazi ngisho ukushaya i-fall. Washaya isiqeni untanzi ethatha ikhava. Kuthe kusuka lapho zaphela iy'nhlamvu zakhe. Kuthe sathi siyahlohla isibhamu wabe eqhamuka ngemumva uSanele wathi, ya ngabusanyakaza ntanzi. Wathi yabo namhlanje lamanqamu kudala ubulala abantu, namhlanje nguwe. Wabe kuphuma uZama wathi, ye wena Sanele, cabanga ukuthi wenzani? Wathi, Zamahlobo mntanami, dubula lenja.
wathi, Zama, uyazi ubaba wakho wenzani? Kubuza uSanele. Lapho uMbali useyakhala kuphela, ebona nasi isithandwa sakhe sesikhonjwe yisibhamu-ke manje sikaZama. Wathi, ukhuluma ngani? Wathi, namhlanje isikhathi sokuthi wazi lonke iqiniso. Wathi uZama, iqiniso lani? uNtanzi wabona ukuthi ayisengathi-ke manje uzomane nje alideke itafula akhiphe iy'mfihlo ey'nkulu-ke manje uSanele wangena emlonyweni wakhe wathi, Zamahlobo, ungamlaleli lo, yonke into afuna ukutshela yona ayamanga. Wathi, Zama, ngilalele. Yabona lo uyihlo wabulala uBanele. Wathi, unamanga mntanami. Wathi, wabulala uBanele ubaba wakho. Angithi uyakhumbula ukuthi ngesikhathi kufa uBanele, uNtanzi wayematasatasa, wayebhizi-ke ehlanganisa iy'nkabi zokubulala uBanele. uBanele wayengifonelile wathi usendleleni ukuzongitshela ngokuthi wena ufuna ukukushada, akabange esafika kumina. Hhayi, waqala wabipha-ke manje uZama ebusweni. Wathi, Zamahlobo, ungamlaleli lo mntanami, ungamlaleli. Unamanga, ufuna manje ukukhuluma wonke la mazwi ngoba efuna nje ukusindisa impilo yakhe. Wathi, ngiyacela mntanami. Eyi, uZama guys, wamane wasibeka phansi isibhamu. Wathi, wenzani Zamahlobo? Waqaqa intambo ekade ibophe uMbali ezandleni guys. Wathi, baba, ngumntanakho, ngaphuma ey'nhlamvini zakho. Siyazi kusho ukuthini lokho guys. Wathi, yabona wena baba, wangifundisa iy'nto ey'ningi. Angihlukile kuwena, ngakufunza ngangakushiya. Kanti enye yezinto angifundisa zona ukuthi angimboni umuntu meqamba amanga. Yabo njengamanje ngiyakubona ungiqambela amanga. Sonke lesi sikhathi baba ungiqambela amanga. Wena wabulala uBanele. Hhayi-ke guys, uNtanzi-ke inhlanzi yamshela kanjalo-ke guys, inhlanzi yamanzi yasha kanjalo nje guys, just like that. Sekusuka lapho uSanele-ke wasibeka la ekhanda isibhamu. Wathi isikhathi sokuthi ujeze-ke manje ngazo zonke izinto ezimbi ozenzile, ngokuthi ubulale ubaba wami, ungiphuca abazali bami bobabili ngoba noma usejele ngenxa yakho, nokungiphuca umfowethu. Hhayi, wabehlaba guys, ushaya ngo-8 bullet, kha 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 kha, phamu kaZama. Lapho uZama akavaze nje akhale ngisho ukukhala. Umane nje wathi ngenhliziyo, hhayi ayife bandla inja eyangibulalela isithandwa sami uBanele. Guys, akupheli-ke lapho. Ube uqeda nje kumdubula uNtanzi, uSanele wabe ewa phansi naye. Hhayi-ke uMbali waqala-ke manje-ke, wakhala-ke manje uMbali wathi, hawu ngiyakucela bandla, ngiyakucela njinji wami, awu mabhulubhensi wami, uzoba ubaba. Ngicela bandla wazi ukuthi uzoba ubaba, iyona into ekumele uyilwele, iyona into ekumele uyiphilele lena Sanele. Bambelela sithandwa sami. Awu guys, uSanele wathi uyawavula amehlo ayivalekelela, wathi uyawavula amehlo ayivalelekela. Hawu, kuthe kusuka lapho washaya isimali esincane ezama ukukhombisa phela uMbali ukuthi hhayi uyajabula ukuthi uthwele umntwana esiswini sakhe, umntwana wabo. Hawu guys, bathi befika nje onjinji namaphoyisa, hhayi bese ku-late bakithi. uZama wayinikela emaphoyiseni. Hhayi, intanzi-ke benaye-ke uSanele guys, kwambozwa ngehlahla kanjalo-ke bahamba kanjalo emhlabeni. Hhayi-ke emva kwey'nyanga eziwu-6 kuveziwe-ke ukuthi intombi yakhe-ke uLetho isisu sikhulu siyintaba singaka, impela usengateta noma yinini. Kanti-ke umndeni wakoDladla ujabulile ukuthi-ke umzukulu wabo wokuqala impela usesendleleni, usekhahlela ngisho ukukhahlela esiswini. Ngale koMagwaza nangu-ke naye uMbali uqhube isisu impela esikhulu, naye uyasho ukuthi uphuma kudokotela, sebetholile nanokuthi-ke uthwele abafana ababili esiswini sakhe. Okuchaza kona-ke guys ukuthi amawele lapha kaMagwaza asephinde-ke angena futhi atheleka, kanti uNjinji ushilo ukuthi sengathi khona lizoba nenkani njengoBanele. Hhayi-ke ngale kwelamathonga-ke nangu-ke uSanele uyangena endlini la kukhona khona umfabo uBanele. Uyasho uBanele ukuthi, awu mfowethu, kade ngikulindile, usuze wafika? Uthi, ya sengifikile Njinji, ngithi angikutshele nje ukuthi uMbali kuthiwa uthwele amawele.
uthi hehe, hhayi-ke siyazi-ke ukuthi khona ozoba umahluphane-ke lapho. Wathi ya njengawe mfowethu, kusho uSanele. Hhayi nangampela-ke guys, bamise amaqupha bobabili. Wathi siyakwamukela ekhaya nje. Kusho-ke uBanele kumfowabo uSanele, bashayana ngamaqupha. Kwamane kwahlakazeka engathi umbani, okukhombisa khona ukuthi-ke bobabili guys sebele kwelamathonga. Kanti-ke kukhona abasha-ke abazofika-ke ababazukulu balapha kaMagwaza, abamawele, abafana. Okusho kona-ke ukuthi-ke cha impela singathi-ke akuphelile kahle kahle hle ngoSanele benoBanele. Bahambile emhlabeni baphinde bavuka kabusha ezweni labaphilayo. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente. Liphelakile-ke guys ithonga. Sizobona-ke ukuthi-ke ngabe yikuphi kokusha esizobe sesikubuka emva kwalokhu. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile Ndosela Mazwibela ithonga ngomhla ka-27 February. Hhayi-ke guys, uBanele bebemtsheli kahle ukuthi akahlali ngaphandle alinde unjinji efike namaphoyisa ukuze-ke akwazi ukuthola usizo, abantu abazokwazi ukuthi